siqhubeka ngayo ke lenkonzo yethu indaba yendlu kaJehova kuyabonelelwa part 4 lo esesikuyena manje ukusaqala emva kokuba kuvulwe indlu yenkonzo. uNkulunkulu ufisa ukuthi asichazele ngegama lebandla ukuthi lisho ukuthini. So funda Isaiah chapter 2 verse 2 ya 3 abathandayo bangavula Micah 4 verse 1 and 2 izwe lodwa liyafana. Verse 2 kuyakuthi ngezinsuku ezizayo intaba yendlu kaJehova iqiniswe esiqongweni sezintaba iphakame kunamagquma nezizwe zonke ziyagobhozela khona. Verse 3 abantu abaningi bayakuhamba bathi wozani sikhuphukele entabeni kaJehova endlini kaNkulunkulu kaJakobe yakusifundisa indlela zakhe sihambe emkhondweni yakhe ngokuba umthetho uyakuvela eSiyoni nezwi likaJehova eJerusalema. uNkulunkulu abusise ukufunda kwezwi lakhe. Ngenxa yokuthi sekuyisikhashana sigcinile baningi abantu asebengenile ekhaya lezwi kuyamphoqa ukuthi ngidlule kancane ku verse 2. Ngonyaka uNkulunkulu engibizile ngifuna igama lebandla ngazila u3 days ngizila ukudla ngifuna igama lebandla. Ngosuku lwesithathu ngangihlezi khona la kungeyona le ndlu lesasinayo encane. Kwafona umzalwane othize waseThekwini. Umefona lo mzalwane ngiyabonga. Mayefona lo mzalwane wathi babutse bande uthi uNkulunkulu anginikezele amavesi. Wanginika amavesi awu4. Isaiah 2 verse 2 kuya 3 ngabhala phansi. Micah 4 verse 1 and 2 no-Obadiah akanayo chapter sivele sithi ku chapter 1 verse 15 kuya 17 namaHebheru chapter 12 verse 18 kuya 24 awabhala phansi. Ngase ngivula ku Isaiah ngaqala ngafunda ngathi ke ukuthi ngezinsuku ezizayo ngithe mangiqala ngithi intaba kwase kuba nezwe lithi take over elikhulu phezukwami lathi intaba yendlu kaJehova iqiniswe esiqongweni sentaba. Yase liyathula liqedelanga lide lo waphela ku verse 3 lase lithi lelizwe nanto izwi igama lebandla ukukhulekelayo. Mawuthanda unga-eda njengoba kusho Genesis 22 verse 14 ukuthi kuyabonelelwa. Mawuthanda nganikezwe option ukuthi mangithanda ngithi kuyabonelelwa kodwa igama lebandla usentabeni yethu kaJehova. Ngase ngithanda-ke ngoba ngibikeziwe ilungelo nga-eda ukuthi kuyabonelelwa. Sisuka lapho so ngemva kokuba ivuliwe le ndlu ngokusemthethweni mhla ka-10 June uNkulunkulu-ke wayesethi uzongambulela asishumayele ngalo lelizwi. Sizoshumayela-ke sizogcina amaHebheru 12 verse 18 kuya 24. Kusho ukuthi angazi-ke ngwasise ku-part 4 i-update-a-ke abantu abangazi ukwenzakalani. Sesishumayelile-ke ngoverse 2 sikuverse 3 nakuverse 3 sesiyangiqeda ngoba lapha kuverse 3 uthi abantu abaningi bayakuhamba bethi wozani sikhuphukele entabeni kaJehova endlini kaNkulunkulu kaJakobe uyakusifundisa indlela zakhe. Mhlambe mangibuya kancane kuverse 2 kuthiwa le ntaba izophakama iqiniswe esiqongweni sentaba iphakame kunamagquma okungukuthi sifundizwe elithi izintaba ziyoncipha zinciphelele entaba yona le ntaba ibe intaba enkulu ngoba kuhlala indlu kaJehova. Safunda ezwini lenkosi ukuthi indlu kaJehova isentabeni eJerusalema. So ngamanye amagama igama laleli bandla liseJerusalema. Kodwa hayi ukuthi siyashintsha umuntu maka understand ngoba intaba kaJehova okwakukhulunywa ngayo la intaba yaseSiyoni. Le othi mawufunda iHubo 125 verse 1 uthi uJehova lapho abamethembayo uJehova bayofana nentaba yaseSiyoni yona engenakuzanyazanyiswa imile kuze kube phakade. So ke phezulu le ntaba yaseSiyoni kwakhiwe iJerusalema. Uma ke thina kuthiwa siyintaba yendlu kaJehova kusho ukuthi ke siyiJerusalema elisentabeni ngoba siyindlu thina kaNkulunkulu engakhiwanga ngezandla.
Le ndaba ke izophakama ngaphezulu kwamagquma ngiyadlula nje ngiya-update. Kuthiwa ke nezizwe zonke ziyogophozela ziye khona. Sikhonzile ke kusukela ngo-2011 silisungula ibandla kuze kube manje, kodwa ngo-2020 ngesikhathi se-COVID uNkulunkulu wasesiqalisa ke ikhaya lezwi WhatsApp group. Njengamanje sonabantu abangaphezulu ka-5,303 years. La kukhona abeSuthu, bakhona amaXhosa, khona amaSwazi, khona baseZimbabwe ngicabanga ukuthi bangamandebele ngoba bayasizwa isizulu. La kukhona abaphesheya kwey'lwandle ema-countryini awu-4 bese kuzoba khona abaningi ke-South Africa. Ubukhulu beprovince KZN kulo WhatsApp kulandele Gauteng kuze-Eastern Cape. Ngiyani-update. So ngamagama ukuthi nezizwe zonke ziyogophozela khona uyalifeza uNkulunkulu kancane kancane. Bakhona abanye la abakhuluma isiNgisi besizwe isizulu la egruphini yethu. Ziyangena izizwe kancane kancane. Kuthiwa-ke bonke abantu bazogophozela njengoba sibabona nje befika. Record of 500 people ngomhla ka-10 June kuvulwa lendlu. Savuleka amehlo besingazi lendlu yakufaka u-500 ungahlezi umuntu la. Ifakiwe nje ihlalo zaklinana ngendlela efanele. Uthi kuvesi 3 wozani sikhuphukele entabeni kaJehova. Laba bantu mabeza la beze entabeni kaJehova endlini kaNkulunkulu kaJakobe. Libuke ngikhuluma kuvesi 3. Beze entabeni kaJehova lithi wozani sikhuphukele entabeni kaJehova iSiyoni leyo endlini yakhe iJerusalema. Uyakusifundisa izindlela zakhe sihambe emkhondweni yakhe. Ngokuba umthetho uyakuvela eSiyoni nezwi likaJehova eJerusalema. Siyachazwa ke le ndaba. Umthetho uzovela eSiyoni nezwi likaJehova eJerusalema. uNkulunkulu kwinkonzo angipheyona kakhulu ukufundisa kunokushumayela. Ngiyashumayela abantu kabazi ukuthi kukhona umahluko ukushumayela nokufundisa. Ngiyafundisa kakhulu uNkulunkulu ngiphile lo nkonzo. Njengoba ngigcwalisela leli izwi yokusifundisa indlela zakhe sihambe emkhondweni yakhe. Silapho ke namhlanje sidila ke ngalawo masentensi amabili uyakusifundisa izindlela zakhe. In fact upart 3 naye waye kule misho emibili. Kodwa njengamanje siqhubeka no-part 4 usagcwele kulambulana ababili uyakusifundisa indlela zakhe sihambe emkhondweni yakhe. Uma siqedile uNkulunkulu uzosambulela ngalo yalayini othi ngokuba umthetho uyakuvela eSiyoni nezwi likaJehova eJerusalema. Sikakafiki ke la. Namhlanje ke siqhubeka njengoba sengishilo ukuthi sihambe emkhondweni yakhe. Asicaciseke yini umkhondo? Yini umkhondo? Umkhondo abakwaziyo ukuzingela bayawazi umkhondo. Umuntu lo wakwazingela uyawazi umkhondo. Angazi ngokumusa wenza lo msebenzi awenzayo. Bangincishile ifeni yami la emva kwami. Ayiyekeni kakulutho uzobekezela kodwa sengiyajuluka ngiyezwa ukuthi kuyashisa. Umkhondo indlela engabonakala ngamehlo enyama. Umuntu ozingelayo uhamba nezinja efuna inyamazana. Avela abona izinja zakhe zijika nje zithatha indlela ebheke eceleni azogijima izinja. Useyazi ke ukuthi kunomkhondo mhlambe kanogwaja noma inyamazana ethize esezuzwile bese ziyawulandela. Umkhondo into engabonakali ngamehlo enyama eziwa ngani izinja ngamakhala. Lithikelelizwe uyakuzifundisa indlela zakhe bese thina sihambe emkhondweni yakhe. Ngiyabonga. Ngamanye amagama lokhu kusitshela ukuthi la entabeni yendlu kaJehova kule ndlu sifunda ukujula kokholo. Nizwile nayizolo besikhona eThekwini eNyujemeni Hall Civic Hall. Kanti bajwayela abantu basekhaya lezwi athi umuntu ngathi ngiyaqala ukukholwa izinto ezikhulunywa la uzazi kodwa into emnandi kukhulunyiswe. Indaba na kwambulwa umkhondo wokukhonza uNkulunkulu.
uNkulunkulu asimkhonzi ngendlela ejwayelekile ejwayele emabandleni onke, kodwa la entabeni yendlu kaJehova sifundiswa izindlela zakhe bese sithola ukubona imikhondo lento engabonwa yinoma ubani. Ngake ngasho ngelinye ilanga ukuthi uNkulunkulu ngambuza, ngizwa sengathi umqinisela isandla ngathi Nkosi, indaba engathi mina ufuna okunye ukukholwa engakuboni ndawo la emhlabeni. Yini mina ungiqinisela isandla kangaka ungitshela izinto ezifihlakele kanje? Wathi ukuthi ngifuna ukukusebenzisa. Wangibuza umbuzo owodwa, wathi kusukela lapha eCarrot kuzokuphuma eCrossing. Imuphi umfundisi wakwezwa ukuthi ukhulekela isishosha sasuku? Ngathi akekho Nkosi. Wathi lona engifunayo kuwena, qinisela isandla ngoba ngifuna ubungcwele obungetholakala kunoma ubani. Ngase ngiyezwa. Yiyo ke imkhondo into ecashile engabonwa yinoma ubani. Ngakho ke umuntu okwazi ngene understanda lo. Ngakho ke uma kunomoya omningi izinja amazilandela umkhondo uyalahleka ngokuziuzwa ngani ngekhaya. Abawompethe ekuzingeleni abazingeli makunomoya ngoba bazokuya bengaphethe lutho. Akuzingelwa makunomoya ngoba umkhondo izinja zithi ziyawulandela usuyalahleka uphephuka ubone ibheka phezulu izama ukunuka ishone phansi usulahlekile awusekho. Lithi ke leli verse uyosifundisa indlela zakhe thina bese sihamba emkhondweni yakhe. Ngamanye amagama izinto eziyimkhondo izinto ezingabonakali njengoba sekuchazile. Abantu njengoba sizoshisa impahla izolo ufakaze umuntu kwababengekho wafakaza into eyisimanga engibone ukuthi kufuneka ngiyophesha. Wathi lezi impahla bazithenga kubantu abathayi impahla kwakutsibande ukuthi sishise. Yabona ufuna kuyilungisa lonto ngoba asishisi impahla ngoba zithayiwe ngoba abantu abangenamali la bephephela khona, kodwa sizishisa ngoba siwazi umoya womnikazi wale mpahla. Ngoba izwi leNkosi lisitshela ngokusobala ukuthi khona ingubo okufanele sizonde ngoba zithinta inyama yomuntu othize. Siphume emakhaya ngafani, mhlawumbe umama wakho uyisangoma senkingeni ngiyikhohlisa. Ngoba uPetro wabashanga isithunzi sakhe abantu basinda. Kusho ukuthi isangoma masikushanga isithunzi saso amathuba amaningi zongenwa amadimoni. Umama wakhe ethamba ukuthathela ishoba namba abantu befika nawe uyalithatha lishoba uhamba nalo. Uphakathi kokuthi malithathwa wena uvutha leli shoba amadimoni ahlezi kulona azobaleka. Afika athi uyalithatha lisebenzisa lingasebenzi ngoba libanjwe ikhobe elivuthayo. Kodwa uma ungavuthi uzoqeda ukubamba lelo shoba uphupha ugidane zangoma ngoba lo moya usungene kuwena. Ngakho ke asigqoki noma yini noma ekabani, asithengi noma yini eyisekeli ngalema isimo sikuphoqa ithenge uyikhulekele ungakayigqoki ayikhuleke ungadlali ngeze ususa amadimoni nakho konke. Phela siyaphana singabazalwane futhi. So uNkulunkulu uma ekuthinta ebona umzalwane omnqubo ongagqokile kahle umthatha umphi impahla yakho ithandazele naye akayemukela ithandazele mayisesendlini. Ngoba isono esikuhlulayo wena usuphanisa ngale mpahla sobe simhlule naye noma ngabe sesiqobile. So siziqapheleke lezo zinto. Ezinye zezinto ezishiswayo ngezitholale ngokutshontshwa zithengwe bafaneni noma ke sifike ngendlela ethize engalungile. Okusambulelayo ukuthi izinto esizifunda endlini kaNkulunkulu kaJakobe azitholakali indawo ngaphandle kwasendlini esentabeni yendlu kaJehova. Izinto esizifunda endlini kaNkulunkulu kaJakobe zisenza sihambe emkhondweni kaNkulunkulu. Sengishilo umkhondo into engabonakali. Abantu bazobhinqa bathi ukholwe kakhulu, Yesu ukholwe kakhulu. Kufana nale nkonzo esiyenzayo ukukhuleka. Sifaka uNkulunkulu masikhuleka sibuqa. Uyena usifakile.
kwezinye indawo uyabona sibukwa njengey'lima nabantu ababhedayo, abantu abaguqayo, bazenza amakholwa amakhulu. Uma ufunda ngoJesu, ngaso sonke isikhathi mayikhuleka lithi iBhayibheli waguqa wakhuleka. Uma uJesu aguqe guqela uyise wakhuleka, why thina singaguqa? Imkhondo le engambulelekile emabandleni, hayi thina sizoguqa. Soguqa ngisho kuyinhlabathi kungcolile, hayi siyaguqa. Saguqa kamnandi lokuzeni ubona amabhuluku ebuya nenhlabathi. Ngabe ngisasho sekurayini ngithela ukuzeni. Uyozaphatheke kabi nomuntu lapho sasikhona. Izinto esizifunda endlini kaNkulunkulu kaJakobe zisenza sibone ukuthi besithi siyakholwa sisindisiwe kanti besingakaqali ngoba ziyimkhondo kaSomandla. Ikholo elingenawo amakhala okuhogela umkhondo kaNkulunkulu ikholo elingekho kumoya nelingakhuleki kumoya. uJesu ukhuluma kanje kowesifazane lapha kuJohn chapter 4, wesifazane waseSamariya. Uthi uJesu ngicela amanzi. Uthi lo wesifazane waye uceleke imamanzi. Ngingowesifazane waseSamariya. Ngoba sidelani nani uthi uJesu kube uyazi ukuthi ubani ucela kwena amanzi lapho wacele kuyena. Usethi ngiyawacela Nkosi uze ngaphinde ngizokha amanzi. Jesu sephendula enye into ongayizwa. Eqala lo muntu nina thina sikhuleka kule ntaba nina nikhuleka eJerusalema. Athi uJesu isikhathi siyeza sesifikile lapha abakhuleka kuBaba bakhuleke ngomoya nangeqiniso ngoba uBaba ungumoya. So kudingeka ikholwa libe nomoya ongcwele ukuze lixhumane noNkulunkulu. Kudingeka ikholwa libe nomoya ongcwele ukuze likwazi ukuhogela umkhondo kaNkulunkulu. Ngoba ngeke uthole umkhondo kaNkulunkulu uzophuma ekhaya lezwi, uphume kuleli bandla ufulathele ngoba uyahluleka ukuphila impilo eshunyayelwa la. Liyakushisa izwi kanti ngoba amakhala unawo ukuza ukuthi wona umkhondo ufuna la ofuna ukuyezuleni. Ngakho-ke bazalwane, ikholo elingenayo umoya ongcwele. Umoya ongcwele wona amakhala esizwa ngawo. Sihlola izinto ngomoya ongcwele. Sihlola omoya ngomoya ongcwele. Khona umoya uthi uJakobe umpostoli mayibhala. Uyakholwa yini? Athina enza kahle namadimoni ayakholwa thuthumela. Khona abantu abangena amadimoni akholwayo. Akutshela shumayela aqedeze zonke izinto kanti usebenzela uSathane. Ukhutshwa idimoni elikholwayo uzibanda limlandele licabanga ukuthi uyezulwini kanti uSathane ulibeke kwi-trap lesihogweni. Udinga umoya kaNkulunkulu ukuze ukwazi ukuhlukanisa umoya, ukwazi ukubona umoya kaNkulunkulu lo noma umoya kaSathane. Izwi lenkosi uFirst John chapter 4 verse 1 ubeka kuqala bathandekayo. Manje ngakholwa yibo bonke umoya, kepha hlolana umoya ukuthi bangaba kaNkulunkulu yini ngokuba baningi abaprofeti bamanga abaphumele ezweni. Mathu abaprofeti bamanga it's not because they tell lies. Kodwa yingoba abaveli kuNkulunkulu kodwa bazokutshela iqiniso. Abaprofeti bamanga laba baxabanisayo. Uma umuntu eprofeti ekutshela igama lomuntu, be rest assured that is a false prophet. Ngoba uzokuxabanisa. Uma umuntu eze kuwethu uzokukhulekela, akushiya uxabene nomndeni wakho, uxabene nabantu ozwana nabazokutshela izinto ngomndeni wakho, that is a false prophet. Mlandele lo muntu umbheke ukuthi ungubani nokuthi uhlalaphi nokuthi uhlala kanjani. Athi uJesu ngeke siphuze amanzi amnandi emthonjeni kaSawoti ngoba amanzi anosawoti awafani la. Ngeke esihlahleni sama-orange ukhulamula akusoze kwenzeke.
Abanye bakhuluma indaba zikaNkulunkulu bahleze emkipitweni abashadile. Kodwa bazosithetha uNkulunkulu uthe, "Onjalo uNkulunkulu okhuluma nomuntu ekipitini." Onjalo uNkulunkulu. Yibo laba profethi bamanga, kufuneka into yabo isefu ihlolo. Ngokuthi uNkulunkulu uhlola nomoya. Nibona bangaba kaNkulunkulu yini? Ngeke uhlole umoya ongenawo umoya ongcwele. Ngoba vele umoya ongcwele uhlala umusuklini. Umuntu uziqu zintathu. Umzimba obeka umoya nomphefumulo. Umphefumulo uqobo lwakho, umoya ongenayo to control you. Uma engekho umoya ongcwele khona umoya kaSathane, okukodwa kuloko. So now ungenayo umoya ongcwele nomoya kaSathane. Umuntu enza isono ngokaSathane, ngoba uSathane wona kwasekuqaleni. Ngeke ungitshele ukuthi ukhuluma indaba zikaNkulunkulu uhleze emkipitweni, uhleze nendoda ongashadile nayo. Ubona imbono eboniswa uSathane. Phuma emkipitweni ube ngcwele phambi kaNkulunkulu ukuze uthole izinto ezingcwele zikaNkulunkulu. Ngoba uSathane udlala ngesiphiwo sakho. Uphiwe uNkulunkulu ukubona izinto ezingaboni, but wavumela uSathane wahlala kuwe. Wasizohlala ingelosi ekholwayo ukuthi uJakobe bayakholwa namadimoni enze njani athuthumele. So ungadideki, udinga umoya kaNkulunkulu. Umbona umuntu engenazi impawu kaKristu emzimbeni, don't make a mistake. Ishakashumayela khala abantu bakhaliswa amadimoni. Iyonke imikhondo kaNkulunkulu esifunda la entabeni yendlu kaJehova. Ngakho-ke umoya ongcwele amakhala ekholwa elikwazi ukuhlukanisa umoya ngalo. Athi uJesu kuJohn 16 verse 13, kepha nxa esefikile yena umoya weqiniso uzakuniholela kulo lonke iqiniso, ukuba akayikhuluma ngokwakhe kodwa lokho akuzwayo uyakukhuluma nibikele khona. Umoya ongcwele is the revealer of events. Uma reveal ama-events, kunezwi iTestament elidala zoMoseya yena ngisakhumbula kahle. Lithi uNkulunkulu akenzi lutho engakwambulile kwaprofeti bakhe. So uNkulunkulu esimkhonza uyambula, kodwa akambuli ukuthi uthakathobana amadimoni lawo. Akambuli izinto ezingcolile. Khona abantu abathi bangakhulekela kuphuma izinto oxawayo ukuthi bezikuphi. Phalaze nalithi, uphila kanjani nenalithi? Umoya amadimoni lo. Thatha wazofaka inalithi wayakha wayibona. Umuntu ongaphila nenalithi. Mayikhona izokuhlaba izokuza ubuhlungu hambe yocheck ufaka iSrail, so wakwazi inalithi khishwa. Hayi le khishwa ukukhuleka inalithi. Ihlezi kanjani? Umoya wamadimoni. Ngakho umoya ongcwele mayisefikile uzosiholela kulo lonke iqiniso. Leli elikhulunywa la entabeni yendlu kaJehova Kuyabonelelwa. Leli liyimikhondo elidala ukuthi abantu mabezwa bezincwadi esibili kaTimoteyu yabhalwe uPawulu ethi ngekhathi zokugcina abantu bazozifunela abafundisi ngokubatshwa njengokubatshwa kwendlebe zabo. Baphume bahambe bebalekela iqiniso, athi kodwa wena shumayela kuyisikhathi noma ngesikhathi. Ayike mina ngizokwenza lokho. So ngaphuma nonke la endlini ngisale ngedwa. Ngoba ngiyakwazi engikufunayo. Ngifuna ukuya ekhaya ezulwini, ngizolimela iqiniso noma ngabe libuhlungu. Athi verse 14 umoya ongcwele uyakungikhazimulisa ukuba uyakuthatha kokwami nibikele khona. Umoya ongcwele into ezikhulumayo uzithatha enkosini uJesu. Uthi uJesu umoya ongcwele uyakungikhazimulisa. Umoya ongcwele ukhazimulisa uJesu. Umuntu ophikisa into eshiwo uJesu ukuphala ukuthi akanawo umoya ongcwele. Verse 15, konke ubaba nakho kungokwami. Ngalokho ke ngithe uyakuthatha kokwami nibikele khona. Yonke into uNkulunkulu anayo ingekaJesu.
Yonke into uJesu nayo ingekaNkulunkulu, umoya ongcwele uthatha kulokho-ke abese yasibikela. Ngeke nangengozi umoya ongcwele acontradict uNkulunkulu noma indodana kaNkulunkulu, kodwa ngaso sonke isikhathi ukhazimulisa uJesu. Qamuke umuntu amela akhuluma into ephambene nalesho yizwi, uphawu lolo lokuthi akanawo umoya kaNkulunkulu. Ngoba uma ungekho umoya kaNkulunkulu khona waSathane, kunjalo nje akekho umuntu ongenawo umoya. Umphefumulo, umuntu nje uneziqe ezintathu: inyama, umoya, umphefumulo. Kodwa umoya kuya ngokuthi ubuswa ubani. Mawubuswa uSathane khona umoya ongcolile, mawubuswa uNkulunkulu khona umoya ongcwele. Kangangokuba izifundiso ezifundiswa entabeni yendlu kaJehova zizwa abantu kuphela abanomoya ongcwele. Yazi uma umoya ongcwele awuzwa, nje manje uNkulunkulu awuzwa. Abanye sebelele manje bakhuluma nje, balele baququthoka ngoba umoya ongcwele akekho. Shesha kumuntu uma ukhuluma iqiniso athi ngiyahlulela cha, sikhuluma izwi la. Ngeke ulale kukhuluma umoya ongcwele unomoya ongcwele, ngoba kukhuluma lo muntu okuwena onomoya ongcwele. Makushunyela uthini enhlizweni uthi ya yilo leli ivangeli liqiniso. Kodwa ongenawo umoya ongcwele uyaphikisa. Abangabezwe bakhuluma okwezwe nezwe liyabezwa, kodwa basizwa thina esikhuluma kwasezulwini. 1 John chapter 4 verse 5 and 6 uthi bona bangabezwe ngalokho bakhuluma okwezwe nezwe liyabezwa. Thina singaba kaNkulunkulu, omaziyo uNkulunkulu uyasizwa, ongesiyo kaNkulunkulu akasizwa. Yingakho abantu bephuma egruphini ekhaya lezwi, ngoba bezwa ukuthi kuthiwa haya bezwa. Abanye bathi bengena nje befuna ukushumayela, abazi ukuthi kukuphi la kwenzakala, bazi ukuthi kufuneka ashumayele. Kanti awukuthobe nje, uthobo odliwe nawe ngezwi. Uthobe nje mfundisi wami, ukulalele nje uzwe ukuthi uNkulunkulu uthini kuwe. Umama ongadle ekhaya lokho ephekela ingane uyazatha, angene izifo edine efile. Afuneke umfundisi ongadli, umfundisi ongodliwa ngezwi. Yena uma ingene egruphini ufuna ukushumayela, mawuthi akalithola ithuba uyaphuma yena egruphini. Bazalwana ube lona lo yayivulela igroup yakhe neyizoshaya khona wakhe umthetho la ekhaya lezwi, akusiwona wami umthetho igroup kaNkulunkulu. Wathi ngiyivule, wathi ngivulela ibandla abantu babe u30 ngo2020, kodwa namhlanje bawu 5300 ngaphezulu. Ngangazi mina ukuthi kanti uNkulunkulu uzofaka ama1000 abantu kule group. Ngayivula igroup izwe livaliwa kusakhona kwenzela abazalwane, kanti uyazi ukuthi wenzani. Ngakho-ke akusiyona yami le group. Abanye nesibanga 3 minutes ukuthi angakhuluma ke 3 minutes eqene second elilodwa. Ngifuna ukukutshela ukuthi uma weqene second angilaleli lo VN, ngoba usuwenza isono wena wathumela iVN engaphezulu ka 3 minutes. Uma ngilalela ngiyona ngesihogweni yeqenge second 3.01, I don't listen to that one. Asifundi ukwenza izwi ngoba le group akusiyona yami. Ingakho-ke bephuma ngoba bangabezwe, abezwa ukuthi kuthiwani. Ngalokho siyamazi umoya weqiniso nomoya wokuduka. Thina-ke singaba kaNkulunkulu, omaziyo uNkulunkulu uyasizwa ukuthi thina sithini. Ayazi ukuthi uyasizwa. Umoya ongcwele uyasisiza, he is the helper. Kuba sihambe emkhondweni kaNkulunkulu. Ngeke uhambe ungenawo umoya ongcwele ngoba awukwazi ukuzwa. Umoya ongcwele uyasisiza kuba simuzwe uma ekhuluma ngoNkulunkulu. Ngoba kakhuluma okunye, uthi uJesu uzothatha kokwami, okaNkulunkulu kungokwami. So uma ekhuluma ongcwele uthatha okwabo asibikele khona. Umoya ongcwele uyasisiza ukuba simazi uNkulunkulu. Ngoba uhlala kithi
uNkulunkulu ngaye umoya ongcwele. Sinesibindi sokuthi siyamazi uNkulunkulu ngoba uhlala kithi ngomoya ongcwele. 1 John chapter 4 verse 13 lo. Uthi ngalokho siyazi ukuthi sihlala kuye naye uhlala kithi ngokusiphilo kamoya wakhe. Mayisiphilo kamoya wakhe siyazi ukuthi uhleli kuthini. Sinikeza umyalo ukuba sikholwe egameni lenkosi yethu uJesu Kristu ukuze sikwazi ukuhamba emkhondweni wakhe. Nansi inkinga yabantu abaningi ukungafuni ukukholwa. Sinikezwe umyalo ukuthi sikholwe. Athi amaHebheru 11 verse 6. Ngaphandle kokukholwa kukho ukumthokozisa uNkulunkulu. Kodwa uthokoziswa ukuthi abeza kuye bayakholwa one ukuthi uyaphila, number 2 ungumvuzi walabo abamfunayo. Siyahlupha sithandaza sinokungabaza bese ngasiphendula. Sinikeza umyalo ukuba sikholwe. 1 John chapter 3 verse 23 to 24. Dizelela lo myalo. Uthi yilo umyalo wakhe ukuba 1 sikholwe egameni lendodana yakhe uJesu Kristu. 2 sithandane njengokuba asinika umyalo ukuthi sithandane. Mibili imyalo uma uJesu bemlingi sazi imithetho. Ngicabanga ukuthi uMathewu 22 siyamlingi sazi imithetho sithi muphi umyalo omkhulu kuna yonke na? Uthi uJesu oqala omkhulu woyithanda inkosi uNkulunkulu wakho ngayo yonke inhliziyo yakho, ngawo wonke umphefumulo wakho, ngayo yonke ingqondo yakho. uLuka kuya-add kuthiwe nangamandla akho onke. Abese ethi uJesu umyalelo wesibili ofana nawo wothanda umakhelwane wakho njengokuzithanda wena. Athi kule miyalo emibili kubambelela wonke umthetho nabaprofeti. Yabo bawenze nje lento wathanda uNkulunkulu ngakho konke sengikubalile, wawusuthanda umakhelwane wakho nokuzithanda wena, uyezulwini ngaphandle kokungabaza. Mawunomuntu ongamkhulumisi, kunomuntu ombalekelayo, yezathu zakho awuyezulwini ngoba lo muntu akuthanda. Ngakho-ke umyalo esinikezwe wona ukuba sikholwe egameni lenkosi uJesu Kristu. 1 John chapter 3 verse 23 and 24. Number 2 sithandane njengoba sinika umyalo. Verse 24, ogcina imiyalo yakhe uhlala kuye naye uqobo uhlala kuye. Siyazi ngalokho ukuthi uhlala kithi ngaye umoya ongcwele. uNkulunkulu uhlala kuthina ngomoya ongcwele. Ngeke ungitshele ukuthi unomoya ongcwele umndeni ungazwani. Wayewekho umoya ongcwele. Uhlala kanjani umoya ongcwele emndenini ungazwani? Abantu abazwani la ekhaya, abazali abazwani nezingane la ekhaya, izingane azizwani nabazali la ekhaya. Akekho umoya ongcwele. Labo bantu baqonde ngqo esihogweni bayisinkundla esihogo. Ngizokutshela nje mina iqiniso, ngeke nanaze ngiyele ngayo. Hayi ngizokutshela nje iqiniso. Okubuhlungu laba bantu bagcwele ekhaya lezi balalela inkonzo, ba-enhance i-judgment. Ngoba lezi inkonzo oy'lalelayo ungaphenduki, you will be judged on them. Uthi uJesu John 12:48, ngeke nehlulele izwi engilikhulume kunini lizonahlulele. Njengoba kushunyayelwa nje izwi yakhuluma uzohlulelwa. Athi maHebheru 12 verse 14, zamelana ukuthula nabo bonke, ongenakho ngeke ayibone inkosi. Mawufika ezulwini uzobuzwa wenzani uze wakho ubudlelwano nengane yakho na? Wenzani uze wakho ubudlelwano nomzali wakho na? Wenzani ukuze wakho ubudlelwano nomngane wakho senixabene naye na? 12 awukaze wenze lutho. Usuyakhomba umuntu ngakosokho esihogweni shona khona. Hawu Nkosi, ngangishumayela. Hawu Nkosi, ngangikhipha amadimoni. Hawu Nkosi, ngangidumisa ebandleni. Matthew chapter 7 athi suka kimi menze okubi. I've never known you. Angizange ngikwazi.
ngoba uqhutshwa idimoni elinjani elikholwayo lizithuthumele. Athi verse 24, ohlala kimi nami kuye. Okay, ogcina imiyalo yakhe uhlala kuye, naye uqobo uhlala kuye. Siyazi ngalokho ukuthi uhlala kithi ngaye umoya wakhe asinike yena. Yilokhu okwenzeka entabeni yendlu kaJehova. Siyafundiswa izindlela zikaNkulunkulu ukuze sihambe emkhondweni yakhe. In other words, ngeke ungene ezulwini ungahambanga emkhondweni kaNkulunkulu. Unalokhu kholo kushalo, kholo ngajulile. Elithi izwi lenkosi, kholwane ngqile ekholweni nibe ngamadoda. Gqile ekholweni ube indoda. Uma ungagqilile ekholweni yadabuka nje ukuthi ukholo wenze ihope, just a hope. Sunday isontweni ngiyosonta. Ngazi lo muntu omsontayo ofanele ube busy ukuklinga umsonto. Azumsonto itama noma umsontana. Entabeni yendlu kaJehova siyafundiswa imiyalo yakhe ukuze siyigcine bese sithandwa yiZulu. Awuthandwa nje ezulwini ngoba uhlula ukugcina imiyalo yakhe. John 14 verse 20 uthi uJesu ngalolo suku niyokwazi nini ukuthi ngikubaba nani nikini ngalolo suku. Luphi usuku na? The day umoya ongcwele wahlala kuwe. The day umoya ongcwele uNkulunkulu uBaba noNkulunkulu iNdodana bahlala kuwe ngomoya ongcwele. Ngalolo suku niyokwazi nini ukuthi ngikubaba nani nikini nami ngikini. Athi verse 21, onemiyalo yami ayigcine uyena ongithandayo. Ongithandayo uyakuthandwa nguBaba, nami ngiyakumthanda ngizibonakalise kuye. uJesu uzozibonakalisa kuwe. uJesu noBaba uNkulunkulu bazozibonakalisa kuwe only if ugcina imiyalo yakhe uyenza. Hayi ngeke zibonakalise ungayenzi. Yokhuleka nje ufune umsebenzi ongawutholi. Kudlala amadimoni ekhaya lakho zigule ngapha nangapha izingane. Kudlala amadimoni ekhaya lakho ziklinyeke zibike lokhu nalokhu. Yindaba nawo uhlulwa imiyalo yakhe. Onemiyalo yami ayigcine uyena ongithandayo. Ongithandayo uyakuthandwa nguBaba, nami ngiyakumthanda ngize ngizibonakalise kuye. Athi verse 22, uJuda ongesikariyothi wathi kuye, Nkosi, umbuzo onguthandile. Kwenziwa yini ukuba uzibonakalise kithi ungazibonakalisi kulo izwe na? Yabuza le ndoda. Nkosi, kwenziwa yini? Alithi uJesu ogcina imiyalo yami uyothanda uBaba nami ngimthande siyoza kuye sizibonakalise kuye. Yini uzibonakalise kithi singabalandeli bakho ungazibonakalisi kulizwe na? Uthi uJesu, umuntu engithanda yokugcina izwi lakho. uBaba uyakumthanda siyakuza kuye sihlale kuye. Ngamanye amagama, umuntu ongakholwa akakwazi uNkulunkulu kuya yohlala kuye ngoba akagcini izwi lakhe. Izwi lakhe ligcinwa kanjani? Okholwayo. Lento efika ikhulunywa abefundisi, efika inxala. Ngoba befuna inombolo ezinkulu zamabandla. Bamiyeka umzalwane enza izinto ezingafanele ebandleni. Uxhumene wena uyamakeup, ufaka amacici. Hayi umoya ongcwele uzomtshela kanjani umoya ongcwele ngoba akayi kuye. uJesu noNkulunkulu abazibonakalisi umuntu ongakholwa. Abaphumela obala bakuchaza sifuna imali yabo. So abalungi thothe emabandleni kufakwa amabhluku. Emabandleni kuvezwe cleavage. Emabandleni igcwele inkanuko, kugcwele ukungcola, kuyaqonywana kuze kuqhuma ama-divorce. Omunye uyadivorce umfazi wakhe uthatha umfundisi. Sikhona lezi zinto zenzeka. Yini inkinga na? Akekho umoya ongcwele, awekho amakhala okuhogela imikhondo kaNkulunkulu. Sifunda izindlela la bese wena uhambe emkhondweni kaNkulunkulu. Athi uJesu ephendula uJuda, ongangithandiyo akagcina amazwi akho.
nezwi enilizwayo akusilela kepha lika Baba okuthumileyo. That is a big mistake eyenziwa abazalwane. Dlula kumuntu omephambi kwakho. Dlula njengoba ngithandazile, ngijwayele ukuthandaza. Ngithi Inkosi sebenzisa lo mzimba nami ngihlale phansi. Ngakho yazi ukuthi akusimini okhulumayo usho njalo ngisho noJesu. Uthi ungangithandeki kadini amazwi ami. Nezwi elizwayo akusilonela epheli kaBaba omthumileyo. Ngegunye ngilinikiwe ngifuna ukutshela nami ukuthi leli lizwi olizwayo manje akusilone lami likaJesu omthumile. Uzohlangana nalo ngosuku lokugcina. Bese ngiphetha ngale quote. John 15:7. Uma nihlala kimi namazwi ami ehlala kini nocela elikuthandayo nikwenzele. Yikho umzalwane ekhuleke fast akenzelwa ngoba kahlali kuJesu namazwi kaJesu awahlali kuwo. Ngiyamthanda uMaria ngoba sathi sifikile izazi iphuma empumalanga zisho zithi kwenzekeni zize zifike lithi izwi lenkosi uMaria wawagcina wonke lawo mazwi ngoba she was the woman chosen by God. Wawagcina amazwi. Uma nihlala kimi namazwi ami ehlala kini nocela enikuthandayo nikwenzele. uMaria waye umama kaJesu ngokusemhlabeni kodwa wagcina amazwi. Ngesikhathi besuka eJerusalem kade kubalwa abantu sebehambile endleleni babethi babheka uJesu abambona. Bajike babuye bayomfuna bamthola sethempelini yashumayela. Abuza uMaria. Ngoba ukungabuzi kuyahlupha. Sesihluphekile nobaba wakho sikufuna kanti wena uselela athi beningazi imele ukuba kokababa. Lithi izwi lenkosi wawagcina lawo mazwi. Udina noma lincane udina izwi likaJesu. Yingakho kwathi sekuphela iwayini uMaria wathi anokwenza konke anitshela khona ngoba esiwagcinile amazwi. Awungalidini izwi likaNkulunkulu elikhulunywe entabeni yendlu kaJehova Kuyabonelelwa, ngeke uhambe emkhondweni yakhe. Asikhuleke. Babonzwele, babolekileyo, uNkulunkulu wethu onomusa, siyabonga. Khuluma kwakho siyabonga, ngaleli izwi siyabonga ngale nkonzo. Sisize Nkosi kube lona loyo azingcwelise phambi kobuso bakho. Avume izono zakhe, ukuze umoya ongcwele ahlale abe namakhala okuthola umkhondo okufanele sihambe kuwona. Ngoba sesizifundile izindlela siyatshela ukuthi umuntu akagcini izwi. Mayingalidini izwi uvala umnyango ukuthi wena uhlale kuyena. Uthe unemiyalo yakho ayigcine wena Nkulunkulu onomusa uzoza nendodana yakho nihlale kuyena niziveze kuyena. Siyacela-ke Nkosi usisize sisusa amabibi avimba umoya ongcwele. Sisusa amabibi avimba amakhala ukuhogela indlela okufanele sihambe ngayo esilindela kulo mkhondo ocashile utholakala ngomuntu kaphela. Sipha amakhala kamoya. Siyabonga egameni lenkosi uJesu kwangathi mabusisa ilona loyo ofikile la naloyo futhi oyizoyilalela inkonzo ku-WhatsApp. Busise Nkosi izwi alenze. Siyabonga ngoJesu Kristu inkosi ephilayo. uJesu Kristu inkosi. Amen. Lapho umpostoli Paul washisa izimpahla. Sizofunda lelo zwi Lenzo chapter 19. So kulo verse 11 and 12. This is Thomas siya ku 17 to 20. Ikholo ukuthi ngeke ngisaba ngophela. uNkulunkulu wenza imisebenzi yamandla engavamile ngezandla zikaPaul. Baze bathatha amaduku nezindwangu emzimbeni wakhe basibeka phezulu kwabagulayo zase zisuka kubo izifo nomoya babi baphuma. Yilento ebengikhuluma. Into engigqokile inomoya ophila kimi. Utho
wesifazane osopha iminyaka eminingi, uma nje ngingathinta umphetho wengubo ngizosinda, ngoba khona amandla asengutsheni kaJesu. Mayisemthintile ukuthi uJesu ngizwile kusuka amandla, ubani ongithintile ekube nakathintanga ngithinta ingubo ayiqophile kodwa Yesu. Kukhona amandla asengutsheni egqoke umuntu, kukhona ukonakala kusengutsheni egqoke umuntu ophethwe inkanuko, wayithinta wayithatha inkanuko yakhe izakwena. Qaphela ukuthi uthintana nobani, qaphela ukuthi ushaywe isithunzi sikabani. Engaphethe uzoyithola kwizenzo chapter 5 uqale ku verse 12. Uzoyithola lapha engaphethe ukuthi isithunzi sakhe sasishaya abantu basini. Ngakho-ke kunempahla ezizoshiswa la. Awuthi ngithule ngithanda ukushumayela. Asifuna verse 17. Lokho kwezwakala kubo bonke abakhileyo eEfesu, abaJuda namaGreki, ukwesaba kwabehlela bonke. Ladunyiswa igama lenkosi uJesu. Ufunde ngenhlaka from verse 13 uthola ukuthi babesabana. Verse 18, nabaningi abakholwayo beza bazivuma bazibika izenzo zabo, kepha abaningi kubo ababenza imilingo babuthela ndawonye izincwadi zabo bazishisa phambi kwabo bonke, bahlanganisa amanani azo bafumana ukuthi ayizinhlamvu zesiliva ezizinkulungwane ezingama-50. Kanjalo izwi landa amandla inkosi uJesu laqoma. Yile nto eyenzakalayo ke, sengathi sesishisa inyanga nenyanga, kade sishisa last month sayoshisa eBhamshela, siyashisa futhi manje. Ukwanda kwezwi kaNkulunkulu ayikho into engijabulisa ngokuthi ngiyazi ngiphethe ivangeli laqala, phethe ivangeli elila kwizenzo, ayilona futhi lithi abaningi verse 18 beza bazinika izeqo zabo kuPawulu. Pawulo ayivuma isizono, namhlanje abantu abafuna ukuvuma izono baqashelwe ilelizwi, ngeke balithole futhi ngoba banawo amakhala okuhogela, abanayo umoya ongcwele. Kutholwa abantu abanomoya ongcwele lokucashile. Monomoya kaSathane, uSathane uzokuvimba ungakuboni. Beza bazivuma bazibika izeqo zabo, umphumela wokuvuma kwabo kwashiswa impahla. Baba, siyaphuma manje, siyacela ube kanye nathi, singena kule nkonzo yokushisa. Bakhulule bonke abanikazi balezi impahla, isibusiso sakho sihlale phezu kwabo. Bathatha isinqumo sokuthi akusho impahla ukuze bangashi bona esihogweni. Uma kanye nathi Nkosi, ube kanye nathi ngoJesu Kristu ophilayo, uJesu Kristu inkosi. Amen. Singakaphumi ngicela ubaba uMthembu asiculele ifikile ivangeli maselizophela, bese-ke ngicela ukuba kusela ngithi bese-ke siyaphuma siyoshisa. Ngithemba sebeqalile ukulungisa-ke insizwa zala ekhaya.